Hey, ngabe uyazi ukuthi ubhekene nani? Asikhona yadlala. Hey, akupare zonela bwana. Wasa mina nginjaba ilimaza sayikhosa amanxeba sila kakapholi noma ngizama ukwathoba mangeza. Yezwa mina ngizwana nongcola kwephepha la ngiloba ngempela ibajampela mengiloba ngegeba. Yami inkabu uzoyithola ka best sathulinto usayina kakaboli yobola mhla ngibheda. Bathi South Coast ngisafoma ngokurapper manje sengaziwa uwena nawe uyabona ngiyayenza. Esushisa kube ngathi kuphuma intaba mlilo. Yolanda umthembile naye uthola ukuthi akanasizwe. Dala ngisho bathi kufika mina bangabhala ngisho bathi ngisho ngabatshela once bangabhala ngisho. Kumindonto ekasela ngophapha ekhanda ehlasela noma bekhaya evalela noma bekhala bebhala ngoba bedlala noma bebhala kuyafana indonto izobadla beyikhana ngoba besaba. Hey becabadala bathi indaba edinga ukucutshungula uhlulini uthathopho zidlalele sezivunduluza mthumbu move yekuthole next noma uguduluza mangibona nguzero kanti awazi amandla egunguluza zokela usajama uthinta idela kufa lingena liduma lifika lihlaphazise lapho usenakhumbu lezinhlekelele ngelirik libashunisa indlebe umntwana ofuna ukuba hot limchathe ngopelepele. Hey yada izinja zami izinja kamjebulu jawa nge-turn up bebhekile mina abantu bebuka. I'm not proud kodwa kuningi kusazomela ukwazi ngenza noma yini ukuze ngikwazi nami ukuthola imali cause umcula ukhokhisa ekhaya umvuza abawuboni bathi angisifaka ama-CV nalowo msebenzi angusoli fuck ungasangitshela manje i-rap isifani sami my life isazoshintsha mengibafit i-rhyme lami. Bica badala kazi uyayizwa lento engizama ukuthi ngisho yabo sayona ibica badala mixtape wala wena don't remember boy ungagolozi mase ngikhwifa uzosarenda uzobaleka uthi ushiya isithunzi kanti sokulandela konke ngikwenza uyakwenza sengibone ngathi uyangeya awusufuna ukuya khona ngoba usobona uyangeya uzoza ubuciko bese uvuleka nomqondo ngekhono sichopho nombono ngenzondo sibona nokholo okhokho lijonga umbobho nempondo chopho nonkolo ngizoxolela abanegobhe ngunkotha ngicobo nombobho. Hey inhloso yami ngale tape ukunivezela ubumina amabhodo nebeef aba-empty mode njelo gimba ama-concept nawo akhona futhi akusatshisiwe abanyanye mebethanda laba badisiwe noma inini sikhiphe hit ubhido ufikenini sidise impisi sikhiphe on esivinini sithi Philippines mshishindini sisone pistili siphinde skillipista ngiphakele isijibhane maseziwe ngivele ngifihla indishi igama lami ngusibonele babonela kumina untando yeningi ngempodiso sakopela ubugqila mfana kagogo kodwa mina ngiphume ngamastil noma ngingadumile hear them calling youngest name bonke laba babenami since from day one bonke laba bangizondayo babethi ngifake yazi Kami hater nina nibone niyangikhulisa Kitsamisa kudala ngiyasiphalaza ngiyasibuyisa.